akabuyiswa nonkilo lo qhubeka umdlalo. Hayi ngeke akubuye uMahuba fowethu. Bacula uMahuba akabuye uMahuba fowethu ngeke. Hayi Mahuba buya ntombazana buya Nkosi yami uzosisiza izoqhuluka lengane kaMashandu soba yihlana abo limit buya huho. Hayi Nkosi yami akabuyiswa uMahuba. Mahuba wacula akubuye nje uMahuba azosebenza anabukelisa uManqele ngoba lokushuni walamantombazana uManqele avele seseqhuba ngawo nje. Ngangithi impela nami ngithi ngiyaphawula ngithi mina loshuni kwaManqele uyamlimaza kuba umgodi gujima nomzila. Hayi vele umzila sesiwuthathile. Hayi ubushu Mahuba nje Nkosi yami ntobana enhla ibuye nje uMahuba azolekelela lengane. Hey akumnandi phela masiyihlaka nje kazwela namdabukela phela nami umuntu naye uzele umfazi naye bethu uyazama. Ushila umgodi wathi imizamo esizama ningayicindezeli ngoba sisebenza kanzima. Akubuye uMahuba buya uyabona nje ngisho babushuya kabhiki kanje ya. Awushuyi wenze ngamabomu ubonike ukuthi inhlama le kwashuyi lapha khona uyayisola ngale album abheke kuwe le single track. Hayi Manqele acula ngathi bephoqiwe. Indlela acule ngayo ngathi bebemkobe ngesibhamu. Awuculela ngizwe. Bona ngoba ngisho ngizona ibhashini lakhe. Ungizwa wathi kukhipha umgodi sakhiphe nje ipromo ayixokiza ungizwa eshaya uvuwanze exokiza kwabanye evuma umgodi emvuma ukuthi umgodi hayi yabo le promo le imfana uzobhula waphinde waphumela ubalo ngizwa wancoma washaya live wakhuluma noBig Zulu washo wathi hayi ingane yami eshayile bese kumasaya wathi maskandi besakaza usikiya ngengoma akayenzeleli lisangoma anabikelisi. Uyabona nje sengaze nabikelise lo mhlawumbe enza live ancome ngoba esigquje kedwa kwakhathi ngeke sangoma siyayazi ingoma Nxele izoyibona nje lento lizophithize dalo kodwa libuye libuta ayikho lento hlulekile uyabanda ka TikTok thule kuthetho ngathi kushoniwe ka TikTok umnandi kangaka wabona wabhora hayi kodwa sekusile nangu limit.